Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesi sikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje mntana sekhaya awulike ivideo bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification ke uma kukhona ke ivideo siyifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer umazi ke akhona kuyona ke i-Betway Premiership sokubhekela lapha ke kuzona ke ey'kamagebhula i-Orlando Pirates ke udaba oluvelayo ekuthiwa ke laphana ke ibhakabhaka engathi ke lifuna ke umdlali laphana ke ogijima kuMaZulu FC oyi-midfielder laphana ke uRonan Human impela ke owenza kahle kakhulu kulona ke usuthu laphana ke impela ke indaba ke ivelayo ngathi ke Orlando Pirates ke ibheke kuyena ukuthi ke mhlambe ke makushaya ke isikhathi ke sewindi lama transfers ngoJuly kube ukuthi ke isiqedile laphana ke ukukhuluma nawo ke laphana ke amaZulu kusilifisela inhlanhla ibhakabhaka ukuthi ke limthole lo mdlali ke odlala kamnandi ngendlela ke eyisimanga uRonan Human ke oke wagijima kuyona ke laphana ke iMaritzburg United nesiyaziwa ngeDurban City egijima laphana ke kuyona ke iMotsepe Foundation kuyona update engiyiphethe ke njengamanje like ivideo ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel mina nawe ahlangabezana kwevideo elandelayo nisale kahle.